Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Lushaqise abaningi udaba lomshayeli webhasi odutshulwe namhlanje ekseni wabulawa ngesikhulu ihluku eWest Ham enyakatho yeTheku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandonto Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Sekudutshulwe kwabulawa umshayeli webhasi oneminyaka engu-33 ubudala eWest Ham enyakatho yedolobha iTheku KwaZulu Natal. Abezimo eziphuthumayo reaction unit South Africa babike ukuthi babizwe endaweni yesigameko lapha bafike bathola khona ibhasi livundle umgwaqo kanti phakathi bathola umshayeli walo edutshuliwe amahlandla amaningi esedlulile emhlabeni. Bathi ke uma behosha umkhonto endaweni yesigameko bathola ukuthi imbiki ihlongoza ukuthi lo mshayeli ubhutukezwe abasola abathathe kade behamba ngohlobo lwemonto iToyota Etios. Abafike bavulela ngenhlamvu ngaphambi kokuthi beshaye bechithe khona endaweni yesigameko. Imbangela yokudubula ikacace kepha amaphoyisa kubeka ukuthi asaqhubeka nophenyo. Akekho ke futhi omunye umuntu olimele kulolu daba njengoba ke ibhasi kuba ukuthi libe seliphaphalaza liphuma emgwaqeni emva kokudutshulwa kabi komshayeli maqede waphangalala khona endaweni yesigameko. Abantu basale beshaqekile esikoleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.